umsebenzi wokuthi kuyabongwa idlozi. Ngokomsebenzi kusetshenzwa abantu-ke la ekhaya. Njengoba kusetshenzwa abantu, bayaphila abantu, bayabonga abantu. So, uNgonyama uphakamisa ukuthi awubungaze lo msebenzi nabantu bomphakathi. Ngoba umuntu owenza kahle uyawuthanda nomphakathi akahlala kuwo. Ngoba umphakathi ohlala kuwo uwumphakathi okufanele ube wofakazi ukuthi cha, ngempela siyamazi ukuthi uyasebenza. Sanibonani nonke. Sanibona. Zona ngathi amen noma sanibonani. Kodwa konke niyaphila. Sikhona. Namhlanje ngibonga nje ukuthi nikwazile ukuthi isikhathi senu nisithathe nize la. Nomunye waphuma endlini weza la. Kakhulu okubalulekile ukuthi engifuna ukubonga edlozini manje lo msebenzi ukuthi umsebenzi liphinde wahamba kahle kanti nabantu abakhalayo bancane kade. Kuya kube kuhle uma usiza abantu bese abakhalayo bancane abajabulayo baningi. Engibonga kakhulu ukuthi idlozi lihambe nami isikhathi eside futhi okuningi ngoba umlungu ngicabanga ngazi for double 6 months umlungu. Ngase idlozi langikhipha. So ngibonga ukuthi-ke indlela yonke idlozi libe nami liphinde lingivikele kodwa okubalulekile ukuthi namhlanje ngoba nila nijabule nibe kahle. Wonke umuntu ayifuna uzoyithola. Umuntu ayiphuzayo ayifunayo uzoyibiza nje ebese ayanikezwa. Siyabonga. Sinibingelele babukele emakhaya, siyindlovu Dikida Film Production. Namhlanje sisesigodlweni sabaMngonyama lapho khona ezojabulisa abantu. Ngonyama kunjani? Siyaphila njani ke? Ngiyaxolisa ngithi ngiyafika phela hlezi ngifika namhlanje ukukhumbula ukuthi ngihlezi ngibehind the scene. Namhlanje ngithe ake ngiyibambele ngoba uvele wangithinta ngocingo wathi ngiphuthume yabo ngaxhuma ngahlala. Kwenzakalani nje namhlanje angazi. Asicabanga ukuthi sikungalela abantu abasibhekele emakhaya. Afrika yonke nabantu abangaphesheya kwezilwane. Sibona abantu abasebuthini nazo. Namhlanje njengoba kunje nibona abantu ekhaya. Ngibonga umsebenzi wedlozi ngoba iminyaka esengisebenzisa abantu siminingi kakhulu. So ngidala ukuthi isinqumo sokuthi-ke angibonge edlozini indlela elihambe nami kuyona futhi nomsebenzi mangiwenza abantu yabajabulisa. So-ke namhlanje isikhathi sokuthi ngizobonga edlozini ukuthi lokho likwenze kukhulu futhi liphinde liqhubekele phambili. Abantu baphile umhlaba wonke. Isikhuthaza kakhulu-ke manje. Iy'nkomo zonke nje ney'kabhonyana kwenzakala heyi abantu babona nje bajabulile hey. Ukhona inkomo, ukhona imvu, ukhona iy'nkukhu. Kuningi umuntu odla inkukhu uyayidla, odla imvu uyayidla, odla inkomo uyayidla. Ngoba nabaphuzayo, nabasondayo, lapha sihlangene nje kakhulu abantu abahlukahlukene. Khona iy'nyanga lapha khona nabantu ngokuhlukahlukana kwethu. Abantu ungabatshela kanjani for ukusizakala bephinde bebuye futhi uzobasiza njalo njalo njengoba bebona njalo uhlezi ubabonga? Into engingasho kakhulu ukuthi sikhona lapha eDelmo. Kanti abantu abaphume phela kuleya number leya. Khona inamba yayo. Ngiyakhumbula leya number leya le endala abayeke leyo number. Abantu abayeke inamba leyo. Inamba nje manje khona u062 u017 1320. Inamba leyo thola mina ngabe eJimison eDelmo 21 Whitchip Road. Kundlovu Dikida Film Production hlala nami ngihlale nawe sikulethela indaba eshisa. Siyabonga.